Wengane wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke indawo la kuzofinya khona le video igama ngumsizi aka Nkosi admin. Mabe uqala ungena kule channel qinisekisa uqinisekisa usubscribe uzokwathole zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Siyatrenda ke lesithombe einkundleni zokuxhumana la kuvele khona inkosi yamagcokama kanye ke nalo wesifazane obuye egqoke isigqoko senkosi yamagcokama. Wengane wethu lo sisi ke ungomunye ke wabalandeli benkosi yamagcokama. Abantu abaningi bayakhuluma ke ngaye einkundleni zokuxhumana ba-picnics izithombe noma ke bahlanganisa lezi izithombe ke wengane zayo. Kanti ke ku trend esinye isithombe la khona ke omunye usisi vela futhi efake ke izimpahla ke efaniswa nezigqoko ke inkosi yamagcokama. Abantu abaningi bagxeke lesenzo noma ke bagxeke lesenzo esenziwe ke lo sisi kulesithombe. Nomunye ke ugxeke ke indlela ke inkosi yamagcokama athi ke ayiphethe ke ngahle ngayo wengane zawethu. Mina ke ngifisa ukuthi ngizovo lokho nombono wakho ukuthi ucabangani ngalokho kusho ke ngabalandeli einkundleni zokuxhumana. Mina sengiphuma kanje.